Okhulumayo nguSibongile. Kule video lena elandelayo sizobe sigxile kuma-trigonometry. Sekwenze amavidiyo amaningi nge-trigonometry ngaphansi kwe-Khan Academy. Inhloso yokwenza le video elandelayo ukuthi ngidinga ukwenza amanye amavidiyo amaningi ukuze nichaziseleke kahle nge-trigonometry. Ngiyathemba ukuthi kulanka engithe ngawayenza amavidiyo khona enikufundile. Ake sicaleni kule video le. Lana uma ngino sin ono A engizomhlanganisa no B, impendulo yami ngizoyithola ngosine ka-A kanye no-cos B engizomhlanganisa no-sin B kanye no-cos A. Asenzeni elandelayo. Uma ngifuna ukwazi lokhu, uma ngino no-sin ka-A ono plus negative C, la engizokuthola impendulo ngusin ono A engizomphinda ngo-cos ono negative C engizomhlanganisa no-sin ono negative C bese ngimphinde ngo-cos ono A. Loku kufana naloku okulandelayo. Singenza isibonelo. La uma ngino-cos ono negative C, la kufana nokuthi ngino-cos ono C, uvele uguquke ube positive. Bese ake senze elandelayo. Uma ngine-sin ka negative C, impendulo engizoyithola ngu-negative sin ka-C. La ngithole u-negative, akufani no-cos, kunomehluko kuno-cos no-sin. Siyachubeka la, uma ngino-sin ono A engizosusa u-C, impendulo engizoyithola ngu-sin ono A engizomhlanganisa no-cos C bese ngizosusa usin ka-C engizomphinda ngo-cos ka-A. La ngizoyenza okulandelayo, ngizokwazi ukubona kahle isibonelo sethu nesichaziseleke ngalesibonelo esithe sasenza lapha phezulu. Lana uma ngino cos ono A ngimhlanganisa no B, cos engimtholayo no A engizomphinda ngo-cos, ngibhale okungalungile, cela ukucisha, engizomphinda ngo-cos ono B bese sisusa usin ono A engizomphinda sin ono B. Lana nangichubeka uma ngino-cos ono A engifuna ukususa u-B, la ngizothola u-cos ono A kanye no-cos ono B bese ngizomhlanganisa la sesiyahlanganisa no-sin ono A kanye no-sin ono B. Eyadida lena ke ngoba la bekuwu-minus kodwa la sekuwu-plus, kodwa niyathemba umehluko ukuthi kube kwaba yini.
u-cos uyaguquka kuwu-positive, u-sin kube wu-negative. Sisachubeka la uma ngino-cos ka-2a ngithola u-cos ono-a engizomhlanganisa nomunye u-a. Loko kuqhubeka u-cos ka-a kanye ngizomphinda ngo-cos ka-a omunye ngibe no-minus sin a engizomphinda ngo-sin a. Lana-ke uma ngino-cos ka-2a ngizothola cos ka-squared a engizosusa u-sin squared ono-a. Ngibhala u-cos wethu ka-2a la. Lezi ziyafana kodwa sithola okuhlukile. Ungayenza nanoma yiphi indlela. Ngiyathemba ukuthi nibonile kodwa kwamanje sizogxila kule engiyenzayo manje le ephansi. Lana-ke uma ngino sin squared ono-a ngizomhlanganisa no-cos squared ono-a pendulo ngu-1 bese ngiyachubeka lana u-sin squared a phuma u-1 ngizomsusa no-cos squared a. Le ilefana nale engithe ngayithola. La uma ngino-cos squared ono-a engimsusa ngale engiyitholile eceleni, susa ngo-1 engizosusa u-cos squared ka-a. La engizokuthola u-cos squared ka-a engizosusa u-1 bese ngimhlanganisa no-cos squared ka-a bese la izochubeka ngoba babili abo-cos bami khetha owodwa ngibe no-2 cos squared ka-a ono minus 1 bese ngizothola u-2a. La ngiyathemba nibonile. Uma ngifuna u-cos ka-a ngenza ngale ndlela le elandelayo. Ake sicaleni nizobona kahle. Sogxila kuloku ukuthi ngifune u-cos ka-a. Sesikhuphukeni. La mangino-2 cos squared ono-a equal to cos 2a umhlanganisa no-1. La kulezi ezimbili ngxenye nengxenye ngizozidivide ngo-2 ngithole u-cos squared ka-a ono-1 ngaphansi kuka-2 bese ono-1 futhi engizomhlanganisa no-cos ka-2a bese ngivala ama-bracket wami. Bese la uma sifuna okuno-sin 2a sengiyenzile la ngizochubekela phambili. Njengoba ngishilo ekucaleni uma sifuneka ka-sin squared a sizochubeka ngale ndlela le elandelayo. La ngizothi uma ngino-cos squared
A kufana no-1 ngizosusa u-sin squared A. Bese la ngiyachubeka uma ngichubeka la, uma ngino-cos ono-2a ngithola, uma ngigxilele phezulu ngithola u-1 sosusa u-sin squared A, okanye no-sin squared A omunye, ngichubeke la kuzoba no-cos ka-2a ono-1 suse ngalo 2 sin ono-squared A. Uma ngiceda ingxenye nengxenye ngizoyenza njengale phezulu, ngizidivide ngo-2 or ngiyaxolisa la, sizogcina la bese sizokwenza okunye, akukho lo ka-divide 2. Ake sikhuphukeni. La uma ngibuka la ngizochubeka ngithi uma ngino-2 sin squared A engimhlanganisa no-cos 2a equal to 1, bese lalo 2 sin squared ka-A no-1 susa ngo-cos 2a. Bese uma ngicedile la kula khona ngizodivide khona, ngizozidivide ngo-2 ngithole u-sin squared ka-A ono-1 ngaphansi kuka-2 ono-1 umsusu cos ka-2a. La ile siyitholile, sesithole okuningi la. Uma ngibheka ekuqaleni kwale video sisachubeka, kodwa lokhu engichubeka ngako ngiyathemba ukuthi okokugcina. La siyachubeka sithathe lokhu osekugcineni sithe sakuthola sichubeka ngako. Ngithi ngikhuphuke lana uma ngino sin ka-2a thola usin ono-a ngizomphina ngo-a bese ngithola usin a engizomphinda ngo-cos, cela ukubhala kabusha, ngizomphina ngo-cos ka-a ngihlanganise usin la, ngihlanganise usin a ngizomphina ngo-cos ka-a bese uma ngichubeka ngizothola u-2 sin ono-cos a, bhala usin wethu sin 2a wethu uzonginika le, inginike lena ekugcineni. Ngiyathemba nibonile ukuthi konke lokhu sikwenze kanjani futhi nachasiseleka lokhu esithe sakuyenza. Ngiyathemba ukuthi njengesifiso sami sasekuqaleni ukuthi nikwazi kabanzi ama-trigonometry senibonile kancanyana futhi nachasiseleka kahle. Ngiyabonga ngesikhathi senu.